Sanibonani, this is Tumi Motwining. Be careful of what you dream about and be careful of which dream you're going to follow. You can go to a traditional healer, but you'll go to have a spiritual gift. Then but you know there's always something about you. Everywhere, there's always something about someone. Like there's something different about you. There's something different about Uban. So don't confuse that with a dream, with a gift. Just because when you're different doesn't mean you have a gift. And then you get back to une gift, gift corner. Even if they don't give you anything good to foot. More frequently, after skashanyana so upupha manje mabaywena upupha logo usupupha ngisho nalo muntu noma upupha omunye so uyapupha manje wena so uyamfonela ibo sengiphuphe lokho ubathe indaba incane uyaphupha kunomuthi abawusebenzisayo ukukuphephetha ukuthi uphuphe uphinde uphuphe kube ngathi nobiza unganalo. Kunezinto abayisebenzisayo zokukudonsa kube ngathi wena unobizo unganalo. Omunye uthi gogo kanjani manje because umuntu ungena kanjani lo muntu ungenza kanjani ukuthi ngiphuphe ngingaphuzanga anything yakhe ngingasebenzisanga next. Angisho ngenile esigodlweni. Angithi ungenile kuye esigodlweni. Ufikile ngithi unyathelile ngithi. So it's possible. Akadingi nokuthi akakunikeze next. It's possible. 99.9 yenu aninayo calling yobungoma. Nithwase because benibizwa. Nibizwe izinto. Omunye uzothi hayibo Tumi wena bona mathwasa if nami yangifanele ngizangena ngibosindakela ke. But wena lalela lento engitshela yona. Be careful. If you have a gift at home, they will know that you are a gifted child from birth. Anyeke gift iqala usuna 30. Khathi iqala ukukuphatha yanyeke bakwethu. Khathi amadlozi wena uNkulunkulu aqala ukukhuluma nawe una 30. Igift ayiqali egcineni uzalwa nayo. Ekini bazowazi lalelana abazali mabathi hey asiyazi lento okhuluma ngayo. Balaleleni because ibona bakukhulisile bakubona uzala ukuthi lo mntwana mara khona into ekhona ngaye. Listen to your parents. Listen to your family members. They will know. Then uzothwasa vele noma unganalo lelo gift because basuke bakusebenzise izinto. That is why bazokufundisa amathambo. Because uzofunda amathambo kuyinto epractical. Asenze so mangabe yangiphikisa. Wena ongana gift ne? Wena ongana gift. Hamba uye sangomeni siyokufundisa amathambo. Ubuye uconsult abantu ubone ukuthi anyeke ukuconsult na. Yeah, hamba uyofunda. So guys, be careful. Be careful of your dreams. Be careful of what you dream about. And be careful of what you landela. Pray. Tandaza. Pray for your kids. Pray for evil spirits. Ngathangitshela indlela ayibuzwa kabaphambili ibuzwa kulabo ababuya kuyo. Amen.